Ngithi mina woza nendlebe. Ngize nani ngize nendaba. Ngithi mina wawukuphi? Sihlaselwa isipoki. Sisehotel khona la eThekwini. Khona la eThekwini mntakababa. Hayi ke sowunansi indaba. Shuthi ke yimi ke labantu abangani bami abawu3. Sasiplanele nje ukuthi hayibo asike sikhiphe Nkosi yami seshawa umoya. Uyangizwa. Hayi nangempela ke Nkosi yami ke sihlanganisa imali amapheshana Nkosi yami. Hayi ke kuthi kwakuba ngolesihlanu sambe ngolesihlanu. Kuthi ke ngo Friday nangempela thatha imithwalo yethu. Hayi sifike ke lapha ehotela nangempela ke silungisa izinto zakhona sifike singene emakamereni. Singene manje umuntu nomuntu nekamero lakhe niyangizwa. Umuntu nomuntu nekamero lakhe uneroom lakhe yonke into nje imnandi ku right. Sibonana mase siyodla noma nje kukanjani yabo sibonana ngalezo izikhathi lezo. Yabo nje noma nje kukanjani. Lalela ke ifilimu iqala la uyangizwa. Ihora iqala la. Hayi ke imina lo erumini yami ngihleli ngithetha ngqa embedeni Ntombi shaye fonjani. Ngizwa amanzi, khaza amanzi eshaweni. Kuhaza amanzi eshaweni. Lapho cabanga ukwenzana balo. Lalela ngithi kuwe kuhaza amanzi eshaweni. Hayi ngisukume ngiyopopola ngini ngisibindi. Sukume ngiyopopola. Mangifika ayibokhala manzi. Yes. Hayi ngithi sengiyasaba ke phela manje ngoba ngeke ukuthi ade haza amanzi manje. Mangifika lapha sekuthulakela. Hayi hlala. Hayi mangithi ifeni ivule Ntombi. Ifeni ivule hayi ngivele ngiphume. Ngekasanda. Asanda kwenzakalani kuwe la? Ethi hayi akwenzakali lutho yabo. Ngithi ngiyagileka kwenzeka u1 no2 no3 no4 ngayo. Hayi kanti akwenzeki imngedwa uyagizwa beze nabanye. Uasa elakhe lethu yedwa nje iroom elithule yabo. Hayi sithi hayi ke shuthi sizoyibamba nawe ke ula. Sizolala nawe ke la shuthi abanye bethu bayolala phansi. Lalela ke ekuyibambeni kwethu. Sekuyalala ke yezwa manje sizolala phansi thina simuve no blanket nakho konke lapha nezingubo zakhona. Sizolala ke manje. Sizolala la phansi kasa. Masifika nje Ntombi sithi sesihlele sekuthulakele. Ngize nje impama. Yibo. Hey ngavuka manje ngithi ngiyaqalaza. Ngibona lutho ngime yayinini musakungijwayela bangishaya ngempama la. Hayibo yini wesasa lale after lapho sasenzani sipoki ngempama uzokhala komunye uthi uyavimbala uzokhala komunye uthi lalela guys asilalanga sasibhekile isipoki sasenzani noma yazi ukube kuya ngami ngabe ithombe ngiyanitshengisa ukuthi manje ayisekho we guys ngangimabhokobhoko yabo mangithi ngangishawa umphakathi ngangimabhokobhoko guys isipoki sasenza lalela akayigcini lapho savuka ke ekseni masivuka nje ekseni sathutha niyangizwa sathutha masifika nje lapha sitshele receptionist yakhona phela ukuthi hayibo sefike kwenzakala u1 no2 no3 kanti la ekhaya zithini ethi hayi yazi abantu abaningi bayisho leyo nto leyo and umphathi masimbikela akayingeni nje leyo ndaba leyo uthi ayikho leyo nto leyo abantu nje vele benza yonke into khona bezodicelela phansi isithunzi sebhizinisi lakhe warawa guys nanokuthi ke phela ke ngizoboshwa if I name and shame ngizoboshwa kodwa nje khona la eThekwini khona ihotel enezibhuki hayi shame afezenzani lalela ke sihambe ke yabo sihambe sithuthe kanjalo nje kube indaba ephuthumayo yabo sesibheka amanye amahotela ke manje amahotela sizohlala ku uthini mntakama uthini iyahamba ke manje imoto iyaduma sibheke kwelinye ihotel kusekula nje 1 kanje emini sibone nje omunye usisi uyambona nje indlela ahamba ngayo uphelelwa amandla usanda ukuteta uyabo uphethe ingane uyambona nje lo muntu uphelelwa amandla ayikho indaba yakhe
hayi ngithi mina ngeke ngicela bandla sibe nenhliziyo ngamane ngiyoyibamba ebhuthini mina ngihlala ebhuthini asifake nangosisi bakithi uphethe ingane uyambona lo muntu lo ukuthi ngaba nomini ngoba mangithe guys kwangathi nje uphethwe nje isiyezi silokho edlala ngayo hayi nangempela ke efakwe kusisi fakwa nje uphethe nengane encane manje unengane ayikhali ayenzini ingane nje uyabo ayi qale kungithuseke lokho mina wasiphuma ezipokini phela akodwa nganaki hayi lalela mntakama lalela ukuthi nje kwathi nje kunjalo ngihlele ebhuthini laba abanye behleli phambili bebambe nayo sisophethe ingane bathi zithi impintshike sezingixoxa ngapha mina ngangivaleleke ebhuthini intshwele kuthiwa nje usisi bambuza sisi uzosalaphi kuphi ekhaya kuthiwa nje wathi ayihambe imoto ngizosho ukuthi ayimephi lalela sahamba ubusuku bonke ngintshela ukuthi ngaquleka-ke mina ebhuthini bayangifica ngiqulekile ebhuthini ngavuswa ngamanzi ngintshela ukuthi guys ngafa ukushisa kwaze kwaba yileyo nkathi ngoba leya sisi leya wasijikelezisa ubusuku bonke ngintshela ukuthi ubusuku bonke sihambe indawo eyodwa ubusuku bonke bathi nje mabesho uthi lo wayidriver-ke umpintshi lo wayidriver uma isixoxela uthi nje usiswaye lokho ethe sizoma lapha kwi-light emhlophe uthi i-light emhlophe lokho ehambe kuyingapheli i-light emhlophe bengingixwayisa nje guys ukuthi nje hayi amanye amahhotela guys amanye amahhotela hayi bantu yikho nje ukuthi guys angeke phela ngisho ukuthi kwenzekani kuphi ngoba I can't name and shame kusami ngiyoze ngiboshwe into engekho uyangizwa kodwa futhi into ekhona yikho nje ukuthi ngiyasambosha kodwa nje yey angicabangi nangelilodwa okushuthi-ke sashawa yilo sisi lapha ehhotela angisazi mina angisazi kodwa we guys zasha impama noma ngithi impama uthi uyeve uthi ha hey angicabangi